Masihambe siyongena ngamasango 12 inzalo kaJakobe sizothwala imqhele. Ubani? Ubani oyimi? Khona nje umuntu okwakwathiwa yimi, umuntu ongenalo igama. Isithunywa sikagovernment. Oh, ngena. Sanibona. Sawubona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Cha ungakhululeka uhlale. Ungakhululeka uhlale. Ungabe uyaphila kodwa uma. Hayi cha ngiyaphila mfana wami ngoba umqemane ngoba ubona nje. Hayi sibonga. Igama nguPipilito. Ngibuya kule project yaka government ayivulele thina abasha ukuthi sihambe singena ndluthundlu sipopola abantu abadala ukuthi kodwa ngabe basesesimeni esi-right. Hayi cha la ekhaya akekho nje umuntu onabantu abadala. Siyakholwa nje. Oh cha ma. Wena njengoba umuntu omdala. Hayi abadala bangasekho. Oh, Kodwa abadala Okay, njengabo hayi cha bakhona. kulungile mfana wami. Hayi ungaqhubeka. Yebo. Oh sho ukuthi ma kunemibuzo nje embalwa engizokubuza yona nje engathanda ungiphendule. Umbuzo wokuqala ingabe unawo ushukela? Ushukela. Hawu cha ushukela bengingenawo kodwa ke ngiyacabanga ukuthi kuthange ngithe mangishayisa emsebenzini ngavele ngathi angingene ey'tolo ngivele ngiwuthenge nje ushukela cha ngisasenawo wona ngoba ngithenge nje u-10 kg wonke. Yebo ma. Oh hayi. Asibonga. Kodwa angibuzi lo phuza itiye ushukela. Singibuza ngesifo sikashukela. Hayi cha anginaso ke mfana wami isifo sikashukela into engenayo. Anginaso impela anginaso. Alright ma. Ungaba unako ukukhwehlela nyana nje unokuba nako nokutatazela. Ngiyotatazela phela mangabe kuwukuthi sengilate mangiye emsebenzini kodwa nje angikaze nje ngikhwehlele. Angikaze nje ngikhwehlele. Oh alright. Alright yeah hayi. Ngiyakuzwa. I i depression yona. Awunayo i depression. I depression. Yebo i depression eh yakuhlupha abantu. Lalela ke ngikutshele mfana wami. Ngikuxoxela indaba ungayibuzanga. Uyabona i depression siyezwa kuthiwa iyafika la. Iyafika kodwa ayikaze ifike la kuthina. Okuchaza khona ukuthi amakhansela ithi nje mayifika ngama-truck bavele bayithathe banikeze abangani babo nezihlobo zabo. Thina nje ayifiki kuthina. Kahle kahle nje lo hulumeni ukhohlakele. Thina nje sifunelwa nje ukuthi kuthiwe sivote. Asivoti. Siyavota nje kodwa nje i-depression mayifika siyayincishwa. Babona nje ukuthi thina kahle kahle i-depression ayisifanele. Khona nje kahle kahle labo abafanelwe i-depression, thina nje i-depression kithi nje akufanele ifike. Kumanje nje sinamadoda awasebenzi, ahleli ahleze ekhamisile nje angoqhwayilahle, abheke thina singabantu besifazane. Kodwa i-depression iyafika nje khona la. Hayi eqinisweni uhulumeni hayi. Hayi usifeyilile uhulumeni eqinisweni nje uhulumeni siyabantu nje siwumphakathi akasiphathi kahle. Yebo. Nibatshele ukuthi nje ngithe mina nje nathi siyayidinga i-depression. Siyayidinga nje i-depression. Siyayidinga nje i-depression mhlambe nathi singake sihlale kahle. Yebo. Hayi cha ma. Ngiyabonga. Okay, hayi kulungile mfana wami.